All problems that we are facing are valid. Secondly, no problem is smaller than the other. Nonetheless, we should check if our problems are realistic. It is unrealistic to wish that half a loaf could miraculously become a loaf. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngu-Spooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna obhalwe nguNakanjani Sibiya. Sizokwenza isahluko sesi-8 ochaza ukuthi sizofinqa sona. Kodwa ngaphambi kokuthi ngifinqe, let me do the following. I would like to acknowledge old and new subscribers alike. I would also like to add new members that I regard as visitors. Please stay here, all of us, because this is your new home, and I would make this situation beneficial to us both, where I teach and you subscribe. The latter is a plea. Asibuyeleni-ke kulokhu esizokwenza namhlanje. Sibona isimo esigculisayo eCilima. Emasimini kwaNgidi konke kuhamba kahle. UNgidi uvuke lokhuyana ekuseni. Wathatha iveni yakhe egaraji eyolunguza phela ukuthi izinto zisahamba kahle epulazini. Okwangempela wathola ukuthi kunjalo. Sekhaya Belu kunesimo esigculisayo. Uhleko luqhuma phezulu. Kuhleka uNontobeko kanye no-anti. Kubonakala ngathi laba bantu kade bejwayelana, kade bazana kanti lutho. Lokho kuyamjabulisa uNgidi. Uyabona ukuthi uNontobeko umfazi isibili. uNgidi ubuyela ekhaya nje ingoba esezovalelisa kuNontobeko. uNontobeko kufanele ahamba eThekwini khona nje okumdingayo nakhona. Ukuhamba kukaNontobeko kwabaphatha kabi oNgidi, kwababhlungwana. Kodwa-ke kwabamnanjana sebebona ukuthi uNyambose okunguyena ovula aphinde avale isango useluleme njengoba bekungathi uphethwe yisisu. Bayamuzwa-ke eselingisa imoto, eseduma njengaye, esethi ham, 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 moto. Nangakundumiso, izinto zihamba kahle. Umbhali uthi lalingazimuki ikhanda likaNdumiso, okuchaza ukuthi uNdumiso lo wayengenayo nencane inkinga. Okwakumhlupha nje uvalo nexhala lokuthi uma kungenzeka lento esifuna ukuyenza ingalungi uzokwenza njani. Siyazi emuva ukuthi ushiyeni, ushiye uXolani owenze njani, ufuna ukugasela entombini yakhe. Wazigqugquzela bandla uNgidi ukuba aqhubeke nalomkhankaso. Wakhipha iselula, washayela kwaNgidi. Wathola u-anti. U-anti wamnikeza inombolo kaNgidi yeselula. Kwazise uNgidi besemasimini. Emasimini lapho uNgidi waluphendula ucingo lukaNdumiso. Bavumelana ukuthi bazobonana ngezikhathi zantambama. Phela uNdumiso wathi yena ungumfundi weziqu ze-masters emnyangweni wezolimo e-University yaseWits. Wenza ucwaningo ngabalimi abamnyama njengoba bebambe iqhaza kwezomnotho kuleli lizwe. Ubani-ke obengekavume uma ngabe ecelwa ukubonwa yisifundiswa? noNgidi wavuma-ke kanjalo. Lwase lufikile-ke njalo usuku lwamanqamu.
waphuma uNdumiso eParadise Holiday Resort, waqonda edolobheni eMargate. Wafika wangena e-restaurant, wadla, wathi angaqeda wahamba wayongena egalaji. Uphume endlini encane esengomunye umuntu, nomuntu omaziyo ubengeke esamkhomba. Usenehwanqa nesihluthu, usedle izibuko zelanga ezimnyama ezazenza ukuba ungakwazi ukubona amehlo akhe. Esahamba endleleni eya epulazini likaNgidi, nangu uSibu eshaya ucingo. Useyaphahluka uNdumiso ukuthi useMargate. Aqaleke uSibu ngohidehide lwezintombi ukuthi ngabe ushilo kodwa mngani wami bengizokuphathisa kuZandile, kuphumelele, kuKarabo, kubanibani, kuZakithi, kuKhombi, kubanibani, abala ngaqedi. uNdumiso agcine eseluvalile ucingo ethi uzobuya ngo-5. Aqonde kwaNgidi uNdumiso, athola isango likhiyiwe phela. Afika livule, noNyambosa akambonanga. Ubone nje ngemoto isilivulile isango, isihambile, yashiya isango livulekile. Wasale emangele uNyambosa ukuthi ubani ke yena lo oshisa ngalivulile. Umbhali aze athi wanikini ikhanda exakwe yindaba yalomuntu oshiye isango livuliwe. Cupha izinto Ndumiso, imoto uyibeka kahle, ulungiselela ukuthi uma ngabe sephuma ngesamagundane ingamphazamisi, avela akwazi ukunombela kuyona abaleke, akayikhiyi futhi. Uqhamuka uNgidi, babingelelane, bangena endlini. Aqalaza uNdumiso, athi sithe uNgidi eyotshela u-anti ukuthi alungise okuphuzwayo. Babuye, u-anti usathi ubeka ithileyi phansi zishe. uNdumiso athi ningabe nisanyakaza, ngiyasebenza manje. Umbhali uthi aqhulule imvula yenhlamba. Sishilo phambilini ngenkathi senza isahluko sesi-5 sathi uNdumiso ungumlingiswa onenhlamba. Kuleli khasi nje leli lika-121 umbhali usho amahlandla amathathu ukuthi uNdumiso wabathuka o-anti kanye noNgidi. Ake ngifunde. Okokuqala ilokho okulandelayo, sengiyafunda-ke. Ningabe nisanyakaza, ngiyasebenza manje, esho ekhipha isibhamu ebakhomba, eqhulula imvula yenhlamba. Okwesibili, hawu sibalukhulu, kuzikhalela uNgidi evevezela umzimba wonke. Usengafa engasambonanga umhlengi madoda. Usibalukhulu unyoko, enqapha emkhomba ngesibhamu, ethatha i-briefcase ngesandla esodwa, eyivula ekhipha intambo. Okwesithathu, bopha lesi salukazana esinomlomo, engeza ngenhlamba. Oh my word, ngithe umbhali usivezele amahlandla amathathu kanti mane kulo lona leli khasi. Naku-ke lapho eveze khona ukuthi uNdumiso uyayithanda inhlamba okwesine. Akusheshe lapho, ngiyasebenza, kangisineki, ngale kwalokho ngikusakaza ubuchopho ngenhlamvu, esho egcizelela ngenhlamba eshubile. Baboshwa-ke oNgidi izandla nezinyawo, baphinde baboshwa nomlomo. Yathathwa imali esisefeni sayo. Okwamcasula uNdumiso ukuthi imali yayiningi kakhulu kanti i-briefcase yakhe yayincane. Kodwa-ke wabona ukuthi uma ezoba nomhobholo nenhliziyo ende kungahle buchitheke bugayiwe. Aphume uNdumiso, adumise imoto, isuke ngewala,
aphinda azikhuze athi ukuyehlisa kancane. Kanti uMnyambose umgadile, uthe qhamuka wathi moto moto, Nkosi yami uNdumiso phela akazi ukuthi ubani lo. Okwesibili, uNdumiso akasenalo ihwanqa kanye nesihluthu, usenguyena. Abona ukuthi uNyambose angaba inkinga. Kanti futhi-ke uthi lapho ekhipha isibhamu, uNyambose avele ajabule kakhulu, asondele ethi ufuna ukusibamba, asiqhumise uNdumiso. uNyambose ayowa phansi afe ujuqu. Abaleka uNdumiso, esabaleka enjalo, kungena ucingo. Nguzakithi, oyintombi kaSibu, ofuna ukuthi uNdumiso amlande, uyalelwe nguSibu ukuthi kube nguyena omthintayo. Nangempela uNdumiso ahamba ayomlanda, esecasuke engubani. Endleleni lapha ude enqapha baze bayongena eThekwini enqaphe njalo. Ujahile-ke uNdumiso nokho, nguye loyana ethatha uZakithi ehamba naye eya naye kwaSibu. Mabafika kwaSibu bathola ukuthi uSibu lo uhlezi nesidudla, isidudla esathi nedi uma siqeda ukubona uZakithi sasho ukumbamba simqede. Kwaqathaka ithawula elalisibhincile, amasingili andiza phezulu kuZakithi. Kwafahlaka wena zibuko zelanga, kwaklebhuka wena sketi, isithende sexhumela saphuka, kwazinzipho zaphuma zasakaka yonke indawo le. Waphuma uZakithi wagibela itekisi, kanti uzokuzwa etekisini ukuthi ukhona umlisamumbe obulele emuva emagate, waphinde wabamba inkunzi. Akapholisanga maseko, wavele wehla ku-West Street, waqonda ocingweni, wayoshaya ucingo, kwazise inombolo eyayikhishwe ngamaphoyisa, wayibamba ngekhanda, engasenandaba nabantu abamhlekayo, nabantu abamangele lapho bembuka, enganandaba nalutho. Siyaphela lapho isahluko sesi-8. Siyabonga, uyathandwa, usale kahle.